don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Hey Tabafetu, this video is brought to you by EasyPets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Welcome to Amavenzo TV. It's the Petway Premiership. Orlando Pirates 1, Mackenzie 1. I'm Troy Pie. Umbogoto. I'm happy still. You're happy, my sister? Happy nangijabulile. Yeah. Namhla bengizele kuzo celebrate. Just to celebrate. Hayi bengazela ngokuningi. Phela. Bengizele kuzo celebrate kuphela. Yes, mama. Next season uzongimisa Steve. Next season? Yeah. Ngizokumisa. Ha bheka ngitriphile mfana namuhla. Hey, smart. Hey, Tamara. Mathula yazi imbokodo. Hey, madoda. Madoda sibheke. Hayi man. Hayi man. Hayi man. Hayi man. Next season is Steve, since Exen from Witbank. Yeah. Jessica Exen ungibambile nge-email. Hey. Wathi Mbokodo sidinga coach. Hey. Ngagijima Steve. Ufake bangisayinile next season ngoba i-coach. Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs. Hey man. Next season. Hey bo. Bayahlala ku top 15. Yeah. Bayobalizansi le. Yeah. Baphethe yimi. Yeah. Uyabalisa. Next season ayikho igame bazoyiwina. Uyabalisa. Baphethe yimi. Yes. Ngenza ngamabomu Steve. Mina into engijabulisile ukuthi baku number 9. Yebo. Mara into abangibhorayo. Ala. Bakhuluma. Banomlomo. Hayi man. And as long as lo mlomo wabo bangakawuvali. Ngizwe noNabi. Utheni uNabi? Bamfundisa yena isingisi ngathi sewuyaphapha. Utheni? uNabi amzwanga. Utheni man? Uthi hayi ukuthi iPirates beyenza kahle. Hayibo. Wathi hayi ukuthi iSundowns beyenza kahle. Hayibo. uNabi sewuyaphapha Steve. Usho kanjalo uNabi? Yazi impilo Steve ihlangahlangene. Impilo ihlangahlangene. Angakhulumi. Impilo ihlangahlangene Steve. uNabi sekakhuluma kanje. uNabi sewukhuluma kabi. Mina wena without mina usi next Steve. Yeah. And then nami without wena usi next. Yeah. Angi understand impilo ukuthi injani. Abanemali bafisa ukuthi ngabe banganamali. Abanganamali bafisa ukuba nemali. Abanganabazali bafisa ngathi banganabazali. Abanabazali badlala ngabazali. Abangekho ku top 8 bafisa ukungena ku top 8. Abafuna ukuphuma ku top 8. Sibo umfana kaMaria ne akasala buya umfana kaMaria. Impilo ihlangahlangene.